There is a stranger in my person. Ngizwa kunomhambi kimi ngaphakathi. Ngizwa kunomfokazana engingamazi ukuthi uqhamukaphi. Ngizwa ngihamba nomuntu onesihluku esiyinqaba exakile ngaphakathi. Mhlambe nakuwe kunjalo. Ngicela uqaphele lokho. Imotivation ithatha insuku ezintathu emqondweni womuntu. Uma ngabe ungenzanga lutho kulezi insuku ezintathu iyaphela. Imotivation ithatha insuku ezintathu. Kungaba sikhuluma ngempilo, kungabe sikhuluma ngezwi, ngabe uthola umuntu omdala owelulekayo, kungabe uthola umngane wakho owelulekayo, ngabe uthole umuntu nje ongamazi owelulekayo. Kodwa uma ungathathanga izinyathelo emva kwensuku ezintathu iyaphela. Ingakho uzobona mangabe sibuye ephasikeni sisuke into esishaya kangaka, ngakusasa sishaya kangaka, ulanga elilandelayo sesihamba kancane, sisuke lapho sihlale phansi. Ingenxa yokuthi imotivation ithatha insuku ezintathu unganyakazanga. Ukhona oqeda ukukutshela wakhuluma ngento ekudlayo, wakhuluma ngento embi oyenzayo, wakhuluma ngobuvila, awusayazi nokuthi wena certificate sakho sasihleli kuphi. Kungenxa yokuthi abazange bakutshela, noma bakutshela awanganyakaza. Imotivation ithatha insuku ezintathu emqondweni womuntu. Uma ungeshanga lutho kuyaphela. Kusasa usuku lokugcina liyavalwa iphasika, inyawo zizobe zihamba kangaka, ngomsombuluko zikangaka, ngolesibili zihleli phansi, uqale uhambe kancane, uzothi la usukhohlwe ngempela bese uhlale phansi. Ingenxa yokuthi imotivation uma unganyakazanga ihlale insuku ezintathu emqondweni womuntu. Vuka uthintithe, vuka unyakaze, thintithe umqondo wakho, thintithe inhliziyo yakho. Ukungezwa onakho kubazali bakho, ukungezwa onakho ebandleni, ukungezwa onakho emphakathini ngakini, ukungezwa onakho kontanga yenu, ubuvila onabo buyingozi buzokubulala. Ngenxa yokuthi siyakhuluma namhlanje, kodwa uma unganyakazanga, uma ungawalalelanga amagama washoyo uzolimala, ngoba imotivation ithatha insuku ezintathu emqondweni womuntu. Uma unganyakazanga uzolimala. Imotivation ithatha insuku ezintathu emqondweni womuntu. Uma unganyakazanga uzolimala. Imotivation takes only 3 days in the mind of a human being. Without action, you are going nowhere. In fact, we are going backwards. And if you go backwards, you cannot look behind yourself and look in the front. Forget your back and concentrate on your destination. That diploma you were dreaming about, you can still get it. That diploma you were dreaming about, you can still get it. But everyone has got somewhere to start. Uma ungafuna ukuthi kube khona la uzoqala khona, ila sizokubona khona sithi na umsebenzi uthi ngeke ngiye ncane. Ikhona yini into encane ungenalutho? Ukhona wonke umuntu la kufanele eqale khona. Uma ungenalutho awunalutho. Kodwa uma unganyakazanga, njengoba sikhumbula, ngoba sikhuluma, khumbula lokho. Imotivation ithatha insuku ezintathu emqondweni womuntu. Ngabe umnyama, ngabe umhlophe, kungabe uphinki, kungabe uyaziwa ngakini, kungabe waziwa, kungabe umuhle, kungabe ukholelwa ukuthi umuhle, kungabe bakutshela ukuthi umubi, kodwa ngegama likaJesu kuyakhanya phambili. Uma ngabe uzonyakaza, imotivation ithatha insuku ezintathu emqondweni womuntu. Angikhathali ukuthi ubani, uzokhuluma uMama uNdlovu, uzalishaya uPhiyana uMfokazondo, uzokhuluma uBaba uZondo, uzokhuluma uNokuthula, uzokhuluma uMama uMalephu, sizocula lonke ibandla. Kodwa uma ungalalelanga into oyishoyo, lento eshiwo kuwe, uzolimala, ngoba imotivation ithatha insuku ezintathu emqondweni womuntu. Nyakaza, sekuyakhanya phambili. Lapho ohleli khona kulelo sizi, uma unganyakazanga uzolimala. Kodwa uma unganyakaza kulezi insuku ezintathu, uvuke uthintithe, ubheke phambili, kuyakhanya. Imotivation
ithatha izinsuku ezintathu emqondweni womuntu. Uma unganyakazanga uzolimala. uNkulunkulu ngisize ngikhahlele lesihambi esiphakathi enhlizweni yami esiza nenzondo esiza nobubi esijajuliswa ukuhlupheka kwabanye abantu. Lithi izwi lakho babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba bayakumbona uNkulunkulu. Ongaza kavula uMateyu 5 verse 8 babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba bayakumbona uNkulunkulu. Khumbula singawasho lamazwi singaqala kuGenesis siyophuma kuExodus siqaphinde siqale kuExodus siyovala ngesambulo. Kodwa uma unganyakazanga ensukwini ezintathu uzolimala. Imotivation ithatha izinsuku ezintathu emqondweni womuntu. Kungabe umkhulu ngabe umncane umuntu umfishane ngokomzimba nangokomqondo, kodwa ngegama lenkosi kuyakhanya phambili. Khumbula nyakaza. Imotivation ithatha izinsuku ezintathu emqondweni womuntu. Umnikeni umthunga ngiyabonga. Hallelujah.